Awuhlukane wena nalento okuphilela abantu. Awufunde ukuphila impilo yakho futhi awufunde ukuziphilela wena. Munye kuphela umuntu esingamphilela, uKristu Jesu. Lithi ngokuba uma siphila siphilela inkosi, noma sifa sifela inkosi, noma singabe inkosi, noma siphilela inkosi. So nje ehlukana nalento okuphilela nje abantu, nokuphila impilo yakho uyiphila kubantu. Leyo nto ngoyikhuluma kuze kubuye uJesu mengisaphila, ukuthi hlukana nokuphilela abantu. You know what, ukuthi lo muntu lo othi sengiphilela abantwana, uyena muntu ogive uphayo loyo ogcine bashiya abantwana be-stranded, bashiye bengasenakuphila. Ngoba uma uphilela abantu noma uphilela abantwana, mhla labo bantu obaphilelayo bakugila noma bangenza into ekujabulisayo, uyofa ngalelo langa. Uma uphilela abantwana, mhlazani lo bantwana bakuphoqa kube kuphelile ngawe. Funda ukuziphilela wena ukuze ungafi before time. Ziphilele wena bese kuthi abantu abaseduze kwakho obathandayo baphile ngawe, kodwa ake uziphilele nje wena. God bless you. Mile njalo yabathwala abantu.